Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwesimanje sekulethela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi abafana-ke babangayena-ke uKhuzani laphana-ke okamgqumeni naye-ke owendidane abalandeli baKhuzani kodwa bancoma ukuthi-ke uKhuzani kumele-ke ngabe vele-ke unaka umfana-ke wayo-ke indidane njengoba-ke indidane yaveza-ke uKhuzani-ke ebalazweni noma-ke yambeka lapha esekhona njengamanje. Uma uKhuzani enza imicimbi kumele-ke ahloniphe yena-ke umtshengiseni-ke indidane. Abalandeli-ke baKhuzani bathi ngempela-ke uyahlanya noma uyabheda-ke yena-ke umfana-ke webhova njengoba-ke ekhalela ukuthi-ke ubaba wakhe akahlonishwanga kulo mcimbi obusekhanivali wakhe-ke uKhuzani. Kodwa-ke uKhuzani-ke wahlonipha yena-ke ubaba woDlubhe-ke uShobeni. Ngabe uthini mbukeli lapho ekhaya ngalo lolu daba osekuthe labekwa ibona-ke abalandeli bakhe-ke uKhuzani ngokumeseka ukuthi-ke engahloniphi-ke umgqumeni emcimbini wakhe ubusekhanivali mbukeli? Awuye laphana-ke comment section sizwe uvo lakho ukuthi ngabe uthini wena. Siyabonga. Yabona-ke mangathiwa-ke siyalikhuluma-ke iqiniso, sikhuluma ngomuntu ongabuzi ukuthi ubaba wakhe ubongwa nini. Nangu umfana Mtshengiseni, ngoba hayi uMtshengiseni cha. Ikhona indima akayidlala kuKhuzani enkulu futhi. Ingakho uKhuzani engakukhohlwa nala kahamba khona. Ingakho engeke emkhohlwe nala kahamba khona. Nango umuntu ongabuza ukuthi ubaba wakhe uyobongwa nini. Hayi Simiselo umshana kaMalume. Hayi khuleka Simiselo mngani umfana wami. Hayi wena hayi ubuze endaweni errong. Hayi uKhuzani nebhova akaze nje mfowethu kwaze kwahlangana. Akaze nje mfana ngithi baze bahlangana. Kodwa uyabona indidane ubaba lo mfana lo noKhuzani 100%. Yabona ke lo mfana ngempela ngabuza nanoma kuthiwa lo mfana mhlawumbe izinto ayisahambi kahle sesingakwazi ukuthi sitshele uKhuzani ukuthi hey lungisa lapha emumva lapha ungakhohlwa lo mfana. Namanje ngisasho kuyo yonke uKhuzani into akayenzayo ngiyafisa ukuthi engakhohlwa lo mfana lo kaMtshengiseni. Ngoba nathi indidane yasikhandela iqhawe indidane. Yazathi emva kweminyaka emibili akekho umfana obesamelana naye. Yathi izithe kaKhuzani akuzona ezami. Yezwa manje. Nangempela futhi amazwi endidane washilo uKhuzani usahamba phe kwawo uKhuzani. Ngoba phela vele kahle kahle eqinisweni akekho umuntu omeleni naye. Akekho. Ukuthi-ke ophela-ke bakhona ke laba bathi bayizimbangi zakhe mabesho sizwa ngabo nathi asazi kodwa nje hayi amazwi aMtshengiseni la ewashile hayi sisahamba phe kwawo impela. Hayi akekho. Uma ekhona vele ngayo yonke indlela, vele ngemncintiswano, uvele ngokuhlela umcimbi, uvele ngokucula, uvele ngayo yonke indlela oyicabangayo ukuthi ungavela ngayo njengamanje. Ubhekana noKhuzani noma ningalanda uPapa Peni or nilande bani noma landana uChris Brown evotelwe la zikhali la kuvotwe la khona uyobona kahle ukuthi akekho oyomelana noKhuzani njengenkulumo eyisho baba uMtshengiseni. Nangoku umfana ke mhlawumbe ongane ongakhuluma lamagama ade ekhuluma uSimisele wabhekise kuKhuzani ngoba cha eqinisweni nje elimsula ingane zakwethu ibhova noKhuzani cha. Ngangumlandeli webhova impela omkhulu kodwa nje cha akukho kubahlanganisayo. Ngisho okuncane akukho ngisho okuncane nje. Simisele umfana kithi hayi uyikakela engalele khona mfowethu. Hayi uyikakela engalele khona mshana kaMalume, uyikakela engalele khona. Sasimlandele impela ubaba wakho, sasikholelwa futhi kuye kodwa ke manje usuyikakela engalele khona mfowethu. Nangu umuntu ongakhala ke ngempela mathiwa kuyacomplain. Nangu umuntu ongacomplain. Nangu umuntu ongacomplain. Yilo mfana ke ongacomplain lo wendidana. Yabona ngoba sindidana amagalelayo kuKhuzani. Siyawazi singama Blue Nation. Ongathi akakwazi lokho cha sengabe uyakhanga. Lo kaMgqumeni uyadlala nje unesikhathi sokudlala uSimisele. Hamba e-studio Simisele ucule sizokweseka mfowethu makuvuma ukuthi sikweseke. Mangavumi wenza uEDC wenza isira mase uyangithinta unginbox. Noma ungakwenzanga noma ungangi-inbox nje futhi mina iplan ngakwenzela mfana kithi ngoba ngangimlandela ngempela ubaba wakho futhi ngangikholela kubaba wakho. So nje lokhu okushoyo manje ukuthi ubaba wakho ubongwa nini ubhekise emntwini wrong.
ukhuzani. Nanga umfana ngempela ongabuza serious. Nanga umfana ongabuza ukuthi ubaba wakhe ubongwa nini. Yilona mhlambe mawukuthi nawe unesifiso sokuthi eyibuze lonto leyo nangu ngoba siyamazi ukhuzani sebenzisana nobaba uMtshengiseni. Yabo siyakwazi ke lokho. Hayi Simiselo. Sorry boy. Lo mbuzo wakho bekumele ubuzwe yilo mfana lo. Hayi wena. Simpela ukube kusemateksini ingane zebhova ngabe ehubha abantu ngamavolovolo ngoba zimi ngegama elilodwa nje zithi ubaba wasebenza. Zimi ngalelo gama nje zithi ubaba wasebenza. Yabona. Kodwa ke mina Mgodi ngizokweseka la nomushi. Yabona. Yinhle lento wayenza Mgodi ukuthi uqedele ialbum ebhova kahle, uyicule kahle ibe mnandi. Ngikushayela ihlombe mfowethu kwangelula ukuthi nombani angenza le yanto leyana. Nalesinqumo sithathile sokuthi ubonga uShobeni. Cha mfowethu sihle kakhulu ngoba uyena umuntu owakuthatha wakufaka ezicathulweni zebhova. Kwaze kwaba sengazi ukuthi wena ukhuphuke ngebhova. Kube kuvele kunjalo ngoba wangena ezicathulweni zalo ufika nje waba umuntu ozovala isikhala sebhova yabo. Futhi kwaba njalo ngempela ngoba wakwenza lokho ngaleso sikhathi leso shiya manje. Kodwa ngaleso sikhathi wakwenza lokho yabo. So mfowethu mina ngiyakuncoma kulelo side lelo ukuthi wenze kahle, wenza umsebenzi omkhulu kuMaskandi, nakulelo side la Mgqumeni wenza kahle futhi nakuleli side la Shobeni ubonga umuntu oright yabo. Umuntu okumele ukuthi abonga uMgqumeni inkampani le eyayiphethe uMgqumeni. Iyona kumele ibonga uMgqumeni ngokuthini iyona eyazi igalelo eladlalwa uMgqumeni enkampanini yabo. Iyona eyaziyo okusho ukuthi ubani ke loyo uShobeni yabo. Okuyena umnikazi wenkampani phela yabo. Okuyena umuntu owaziyo ukuthi uMgqumeni imuphi umsebenzi awudlalile esebenza naye. Wena Mgodi uyiqhamukele nje sekuthiwa mfana ozoqedela la ngoba siyabuza ukuthi hayi ukhona ezweni yabo. So lapho ke nginawe mangathiwa kuqhamuka umuntu uthi wena kumele ubonge uMgqumeni ngingamtshela ngithi utakela uMgodi yabo. Umgodi lokho uyokwenza mayithanda kusuka othandweni ngoba naye ebona ukuthi hey le ndoda ngangena ezicathulweni zayo izinto zalunga. Injalo nje baphela.